awukwazi phela umuntu ukuthi umhlafune bese umlahla lapha ngoba engasenawo ushukela. Okokuqala kumele ukuzwe lo, okokuqala nje kumele ukuzwe kahle lokho. Akunazo inhlelo zokuthatha umfazi wesibili. Ngeright ngalo oyedwa. Ukube wawungenazo inhlelo zokuthatha omunye umfazi wesibili wawungeke uzushela omunye umfazi ekhona. Ushelelana umfazi ekhona, shuthi unazo ke inhlelo zokuthatha omunye umfazi. Emakhaya ngila. Angazi ke. Iphi indoda yakho manje kodwa nawo nandoda? Indoda yami wena. Ngithandana nawe. Ngisafuni ngiyakuyeka. Awukwazi phela ukuvela usho kanjalo nje ukuthi awusamfuni. Ngiyala ngisho kanjalo umuntu wesifazane awukwazi usho ungasho. Ngithi ngiyamfuna ngamfuni. Okay, ngilungile ke ngiyavuma. Ngisho kanjani iphi indlela engizoyisho ngayo? Uzobona la ukuthi kanjani. Ngisakuthanda. Oh, ubona ukuthi kungcono uzongitshela lapha phambi kwamakhamera. Kade ngikutshela. Hey, nikhohlakele weba. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza dla ngamandla ezulu. So ke namhlanje sivakashelwe ubhuti nakanjani khona lento angekho right ngayo manje sizoxoxa ngayo ekhambeni isikhathi siza ukuthi ingabe wayezivakashelile la ekhaya namhlanje. So ke asike siza ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Saphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Usibonelo wakaHlophe ngisuka eMzimkhulu eAntioch isigodi ngokuhlala ngihlala ePinetown. So njengoba ula ePinetown mhlawumbe ngabe khona ikhaya lakho mhlawumbe ihlobo noma uzele umsebenzi? Ngizele ngokomsebenzi lana ngihlala khona la ePinetown ngize ngokwamatoho la khona la ngibambe khona. Oh okay. Ngicela ukwazi ngempilo yakho nje ebuncaneni bakho usakhula bese njani isime ekhaya ukhuliswe abazali bebo bawuthunga ukubambisana noma mhlambe ube yedwa noma bekugogo nomkhulu? Ngikhuliswe umama nobaba na ugogo nomkhulu bekhona. Oh okay. And uphatheke kahle? Ngiphatheke kahle kakhulu. Oh okay. So ngicela sivele sihlale phezulu kodaba lakho oluzele. Kwenzakalani yini le engekho right ongekho right ngayo njengoba uze kwa Enough is Enough? Cela ungilandise nje ngodaba lakho lisuke eqaleni luze lifinyelela kuvutha indaba. Isimo sami njengoba ngabhalela la ekhaya ngifikile lana nginomfazi usemakhaya. Shuthi mina nje ngisebenza la eThekwini njenge ePinetown. Yes. Shuthi umfazi wami uyatisha emakhaya. So wathola umsebenzi. So mayithola umsebenzi isikhathi ukuthi sibonane asikho kahle. Okay. Sibonana noma ukuthi kuvala izikolo noma mhlambe ngalowo ma weekend la maye khona. Sikwazi ukubona ngaso isikhathi leso. Okay. So kuhamba kwami kwesikhathi ngawukuthi kunomuntu engimtholayo ozokwazi ukuthi angivalele leso sikhathi makuthi khona ngifuna ukusiza khiphe lonto ngishaya la ndawana. Okay. Sheka nomuntu nje owesilisa. Okay. So kuhamba kwesikhathi hamba kwacala ukuthi ngagcina sengithola umuntu othi isibambelelo. Okay. Mangithola isibambelelo mangisebenzisa before time mina ngangakwazi ukulinda u30 days lo. So mangilala nalomuntu lo manje akasafuni ukusuka endlini lapha. Okay. Inkinga yami ukuthi akwazi ukuthi ukusuka lapha endlini because uyabuya lo muntu lo owesifazane lo owami umfazi wami. Okay. Uyasuka emakhaya uzohlala la. Ya uzohlala la manje njengokuvala izikolo nje. Okay. Lamaholidays sispende ndawonye. Inhloso yami ukuthi kusuke lo lapha endlini. Ngikwazi ukuspend isikhathi nomfazi wami. Senize niyahlala noba u2? Siyahlala. Senu? Akusona isinqumo sami bokumuntu ebengimntshontsha. Okay. Uba umfazi angekho. Oh. So bengicela ningisize ukuthi makusuke lona nje lo umakhwapheni. Mina ngikwazi ukudila nalo umfazi wami. Manje the time njengoba ubala u30 days kwakuyini le ya 30 days? Isibambelelo mhlawumbe sasinjani? Kwakuyisibambelelo engasigcaba la ngaphambili yabo. Okay. Ngikwazi ukuthi umfazi wami mayilena angakwazi ukujola njenga nami ngilana njengasikuthi siqhelelene nje kahle kahle. Imabe ungamthembini umama sekhaya noma bobamba nje njengensizwa ukuthi hayi nanoma kuthiwa uyazama noma kuthiwa akazama awunankinga kodwa mengeke azathinta umuntu. Inhloso yami ukuthi bengimsola angimsoli kodwa nje ngifuna ukuthi nami njenga ekude phela nawo umuntu naye angaze kaze ukuganga. Insizwa mayithi wena ube busy la ePinetown. Hayi cha. Cha ungaviki nje ngokuthi hayi phela mina ngiyindoda nina nivika kanjalo nithi hayi phela ngiyindoda. Wena ngiyindoda vele phela ngishaya la ndawana yabo. Ngishaya la ndawo. Manje isibambelelo sho babe instructor ngokuthi bathi ungapheli u30 days. Babethe ungapheli u30 days ulale nomama nomunye umuntu. Kwathi walala nomama kuphela.
kulo 30 days? Bathi mangisebenza lesibambelelo lesi funa ngilale nomfazi wami lo le emakhaya. Okay. So kwafika lo umakhwapheni before ungakapheli u30 days. Okay. Shoot wabambeka naye. Wabambeka manje akasafuni ukusuka lapha endlini. Inhloso yami ukumsusa lapha endlini. Uyeza lo mama lo. Manje mawukhuluma naye ukathi nje mawumtshela nje ukuthi hayibo phela asive sesihlala ndawonye siyavakashelana. Ukathi nje kwena. Ngiyazama ngimtshelile mhlambe time is 20 ngimtshela. Akafuni ukuzwa. Uyahamba aphinda abuye still athi uyangikhumbula. Manje nami angazi into ekuzoyithini le. Because nami ngiyazi into engayenza. Before ukuthi ngifike uNkosi. Kanti bafo why wangalandele ama instructions ngendlela awuyaleliwe ngakhona ukuthi uphela u30 days ke mawufuna kuba nomunye umuntu aqala uqedele 30 days wangenzanga kanjalo? Nami ngalingeka nje kanomuntu wesilisa abona umuntu mazoqhama nje kanomuntu omjwayele. Kwagcina sekwenzeka into engazimisele ngayo. Kwenzeka. Akusinto engangiyihlosile. Okay, manje lunjani ulaka ke kulo ofuna sikhulume naye? Unolaka kakhulu ngoba mangimtshela lo kalomuntu ngamtshela before kodwa manje akafuni ukuzwa. Uyazi ukuthi umuntu osetshenziselwe lezi zinto zezulu ukabe nalulaka ngelendlela ukuthi akakufuni ukuzwa ukuthi uthini kuyena. Yena usuke efuna ukwenza lento hypnotize ke ngayo lento ishangaza kubika kanjani lento esuke lo muthi lo umsebenzela wona ukuthi ayenze kanjalo uvela yenze kanjalo akezwa nanokuthiwa ufana nomuntu odlisiwe uma umkhulumisa ngendaba ukuthi hamba ephalaza angakubulala ngokubulala cause akafuni angeke kuze kwenzeke so ucabanga ukuthi uzosizwa kanjani mesikhuluma naye sobabili? Yabona nami nje ngizelana nje sengizame kaningi ngamzama akafuni ukwenza lokho. Kanti la wathenge khona isibambelelo awubuyanga yini khona wachaza ukuthi hayibo phela ngenza iphutha ungakapheli 30 days nomunye umuntu manje ngifuna ukuthi at least ke ngithola into engase iyenze ukuthi lento le iphele le abambeke ngayo yena especially ngenxa yesikhathi ke nami ngisamatoho bengasitholi isikhathi ukuthi ngibuyelele khona nabo because ngivela sekuvaliwe lapha lo la kudayiswa khona le nto. Okay. Ngoba ngihlosa ukuyisebenza ngangisebenzele emfazini hayi kulo kwenzeka nje iphutha ukuthi agcina sebenza. It is vele simlande sikwazi ukuthi sikhulumisane naye but ngiyakucela esidini lami ngicela ukuthi at least ke la usithenge khona kuba ukuthi noma uzobuyela khona but nami ngicela ukuthi sizame pharmacy because sina i-Black Life Pharmacy nakhona sikunikeze into engase kusiza ngizokhuluma nabaphathi bakunikeze yona but uthi ubuzame ngale nangala sizokuzamisa. Ngajabula kakhulu mangathola usizo manje sengikhathele lo muntu lo ngifuna asuke nje lapha kuze kufike unkosikazi wami nami sibe right. Aqhathe ngicela sisondezelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So udadewethu uvumile ukuthi abe nathi usijoyinile. Ngiyathemba ukuthi ey'nkulumeni zethu sizogcina sizwene isiphume la wonke umuntu right. So ke sazi asike sibuke ukuthi uzogcina kuphi. Sanibona njani? Siyaphila njani sisi? Siyaphila nathi right sis? Yebo ngirathi wena. Ngiright nami uma bani? Akamthembu. Mthembu, Mvelasi. Yebo. Umnisi wemvula ngisho? Yebo. Awunise manje ngibona? Ukuphi emakhaya wakho? Kamhlabe yalingana. Oh, okay, lokhuzana nimbe egcekeni. Okay, uyamazi ubhuti ohlala naye? Yebo ngiyamazi. Ubani nawe? Isoka lami. Oh, isoka lakho. Yebo. Ukuphethe kanjani? Ungiphethe kahle. Ngasho njalo. Yebo. Nihlala nonke endlini? Yebo sihlala ndawonye manje. Oh, nisenesikhathi singanani nje nindawonye? Sekunesikhashana. Yebo. Mhlambe ke ngicela ungasabi ukukhuluma nami ne. Into engifisa ukuyazi ukuthi the time ufika empilweni yakhe wathi kuwena usingle noma mhlambe wathi unengoduso noma wathi usinelwe noma mhlambe ushadeliwe wathini kuwena? Wathi kumina ukhona umfazi unaye emakhaya. Okay. Yebo. Ubengakaze zabuye wena mawusasendlini yakhe? Hayi bengakaze azabuye. Okay. Yeah. So kulamalanga nje yini mhlambe benijwayele ukukhulumisana ngayo einsukwini mhlambe ongenzeka ukuthi bengakuphathi kahle noma ubungekho right ngayo kuze kube manje nje uthola ukuthi angakayixazululi kahle ubethini kuwena ubhuti?
Okwamanje ayikho into ekade singekho right ngayo nje si-right ngingazi-ke phela. Okay. Yes. Bese nize naba nabantwana noma bengaka? Asinayo. All right. Yeah. So ubhalile-ke kuhlelo elithi enough is enough. Akekho right manje ngendlela isimo esiyiyona endlini la nihlala khona. So ungibikelile-ke okuningi wangichazela nje ngokuthi ufike kanjani endlini, wangichazela ukuthi unomama wakwaHlophe ekhaya. Wachaza ukuthi futhi usezobuya njengoba kuzovalwa nje iy'kole ngoba phela uMarch sekuphana nendawo kwaMarch. So uchazile nje zonke lezo zinto and uke wachaza wathi uke wakhulumisana nawe ngokuthi umshiye yedwa endlini. So ngiyacela ukuthi umlalelisise kahle mhlambe mekuthi awumzwanga ekhuluma ninobawuthu endlini yenu. So ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi umlalele ukuthi yini le akubizele yona. Before uqhubeke sisi ngisacela ukubuza kancane ukuthi nawe bengakutshelanga yini ukuthi besingeke size sikwazi ukuthi siqale sikhulumisane lapha endlini before angilethela kuma TV ngoba phela bekumele aqala akhulume nami kuqala. But ungichazelile mina wathi ukhulume nawe kaningi. Kwaye kona ukuthi ngazi ukuthi awuthandi ukizwa lento ebekhuluma ngayo nawe. Ninobawuthu. So wabona ukuthi mhlambe kungcono ukuthi ake ngivele ngibhalele kushow ngithole usizo ngoba shuthi mengikhuluma endlini angizwakala isidalo. So ingakho hayi ukuthi ubefuna ukuhlambalaza akashongo ukuthi ufuna ukuhlambalaza. Ngesikhathi engilanda lapha endlini wayethanda ukuthi ngibe naye endlini manje akasathandi. Ngiyacela bandla ukuthi umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena nanoma umuphi umbuzo ufisa ukubuza wona ungambuza. Ngiyacela uzoke ngizwe. Ngiyacela ukukhulumisana naye bhuti. Okay. No mama ngangithanda ukuthi ngibe nawe. Kodwa before ngakutshela ukuthi nginawo umuntu osemakhaya. So bengicela nami ukuthi unginikeze ispace because wena awusafuni ukuzwa manje. Ngiyakutshela ukuthi uyeze umama. Awufuni wangiqoma vele wazi ukuthi ukhona umfazi emakhaya. Bengicela ukuthi unginikeze nje ispace kancane. Sobona emva kwesikhathi ukuthi kwenzakalani. Unless ke angazi ngizoyithini. Susicela manje ispace ngoba napho usudelilwe yimini. No hayi ukuthi usungixhaphaze wadela suzocela ispace. Angitshelanga wena. Usudelilwe phela mina ngingakho usucela ngeke kwazi ukwenzeka lokho. Ngiyacela mama nje kane umuntu angeke kuze kwazi angazi ukuthi uzomisa kanjani. Yayibona leli khanda lakho leli ngako leli khanda lakho vele angazi ukuthi uzomisa kanjani. Ingakho ngifika ngoba manje unenkani. Bangikhuluma nawe ufuna ukungizwa. Angazi uzokwenza njani kanjani. Why uthi awazi ukuthi uzomisa kanjani? Ngoba mina ngiyindawo. Awuyindawo kanjani ngoba phela ngakutshela nje ukuthi ukhona umuntu okhona manje mawuzothi wena uyindawo. Ngesikhathi ungilanda endlini wafuna ukuzongixhaphaza ngoba nakho uzobuyela kumfazi wakho. Ngibuza ukuthi zange ngitshele na ukuthi khona umfazi. Wangitshela kodwa phela ngithi manje sesihlala ndawonye. Yamukela phela mase ngithi uyeza manje kanti inenzima lapha. Angazi isikhathi esingakanani. Uzoba isikhathi esingakanani. Phela ngizongigalela umfazi wami wezinkomo manje bazongitshela lonto. Nami ngumfazi wakho ngoba ngihlezi ngilala nawe everyday nami ngumfazi wakho. Njoba uhlezi ungilala nje shuthi nami ngumfazi wakho. Cha phela ngiyacela vele umnikeze omunye isikhathi anginawo nje kanomunye umuntu. Ngoba isikhathi esingakanani lokho engifisa ukwazi. Ngeke phela uzongikalela ukuthi ngakanani umfazi wami. Ayifane ngikukalele ngoba nami ngiyafana njengomfazi wakho uhlezi ungilala everyday. Ngifuna ukubuyela endlini yakho. Awu ngeke ngise ngikwazi. Yini enzima lapha? Angazi. Awazi kanjani? Awunayo indlu. Uzogcina kumiseke kanjani impela? Uyena ubhuti ekumele abone ukuthi kumiseka kanjani. Cha mina ngicela ningisize nithathe lo muntu nje aphume lapha aphuma phela ngisamfuna. Kodwa ubhuti wami nge-understand ipain yakhe. Ayekho umuntu owazalela ukuthi kuzodlalwa ngaye emhlabeni. Ayekho umuntu owazalela ukuthi afeze iy'nkanuko zabanye abantu. Ngiya-understand but into esengifisa ukuyazi manje ukuthi kuzogcina kume kanjani ngoba phela iy'kole ziyavalwa manje and uMrs Hlophe uyabuya ngesikhathi singakanani. So kuzogcina kwenzekeni. Inhloso yami ukuthi aphuma phele lapha. Ngiyamcela. Okay angisakufuni kokungcono ke ukuzwe kahle. Hayibo. Sengi right ngawo. Ufuna ngenze njani ke? Yazi uyajabula. Sungixhaphaze wangixhaphaza suzongitshela ukuthi awungifuni. Okay ngiyakhulula ngihamba uqoma enye indoda. Hayibo ngoba nakho usungixhaphazela usudelilwe yimini. Awu ngeke awuzame ngenye indlela bhuti. Ngoba lendle hayi angazi ukuthi uzokwenza njani kodwa zama ngenye indlela. Sungixhaphaze usudelile. Angithi ngiyakhulula ukuthi hamba wena. Ukhulula ngoba nakho usudelile usungihlafune wangihlafuna ngoba nakho sengana chephi usuzongiphimisela lapha kanjalo. Hayi angazi. Hayi okwami
ngangilando ubani ngangilando wena ngithi ngakutshela nje manje unkosikazi ngimthini wangitshela ukuthi nginomfazi iyona ndlela leyo ubuza ukuthi ngimthini unkosikazi wami awuthi nendlu yakho wena uhlala kwami manje uhlala kwami ngendlu yami ngafika kanjani endlini yakho ngithi ngafika ngenxa yakho wafika kokuvakasha washiya kancane kancane ushiya amaphendi lokubuya umphelo ngangeke phela nami ngihlale ngabuye endodeni yami kwakumele ngenze sasithini isivumelwano ke ukuzovakasha sasithi uzovakasha noma sasithi uzovakasha uzohlala usehleli yena manje sasithini isivumelwano sethu sasithi ngizovakasha kodwa sagcina sesihleli akaxoshiki ingakho ngibhalele la ekhaya nje ngoba unenkani nangu uyangihlula futhi mangembeka isandla futhi ngizoboshwa and uzoboshwa angivumi ke lapho yabona ke ingakho ngikuthi ngicela khiphe kahle nje aphume aphele angisakufuni okay uzokubona kuba fair mekwenzakalani ke uyini wena ofisa esayidini lakho njengoba ukhala ngokuthi yes bunayo zonke izinsuku and uqinisile bengenzeka noma yini endlini bengangenelwa nabantu bengalimala ngendlela lemela ngayo uwena obuzobe wazi ukuthi yini ezokulimazela umfazi bezozosezwa ingengcini ukuthi hayibo kwenzeke ukuthi emakhaya akazi because ule ekudeni and khona wena la ngiyakunderstanda lokho angithi but uzobona kuzoba fair uma ngabe kuzokwenzakalani uyini ofisayo wena yena akangitshele bekumele angitshele ngendlela eright ukuthi umfazi uyezwa not ukuthi azangithathe angizise la ku Black Light TV no ushilo wathi uke wakucela emalangeni ushilo wathi ukhulume nawe kaningana kodwa kuyikona ukuthi wena ubungafuni ukuhamba ushilo wathi akave sananga wasuka wenza la ukade vele ekhuluma nawe kodwa kuyikona ukuthi awumuzwa sidala manje ukuze izinto zizoba fair uzoba right nasedini lakho ufuna ukuthi kwenzeke ufisa ukumcela ini uhlopheke at least ke ngoba uthi phela yena ushawe ingcindezi ukuthi uyabuya phela uMrs emalangeni so wena uzoba right uma ngabe enza ini kube ukuthi siqabanga kuyona leyo nto leyo yena ngabe uyangitshela ukuthi umfazi uzohlala isikhathi esingakanani not ukuthi athi angihamba akasangifuni awukwazi phela umuntu ukuthi umhlafune bese umlahla lapha ngoba engasenawo ushukela okokuqala kumele ukuze lo okokuqala nje kumele ukuze kahle lokho anginazo indlela zokuthatha umfazi wesibili ngeright ngalo oyedwa ukube wawungenazo inhlelo zokuthatha omunye umfazi wesibili wawungeke uzushela omunye umfazi ekhona ushelelana umfazi ekhona shuthi unazo ke inhlelo zokuthatha omunye emakhaya ngila angazi ke iphi indoda yakho manje kodwa nawo nandoda indoda yami wena ngithandana nawe ngizakufuni ke ngiyakuyeka awukwazi phela ukuvela usho kanjalo nje ukuthi awusangifuni ngiyala ngisho kanjalo umuntu esifazane awukwazi usho ungasho ngithi ngiyamfuna ngamfuni okay kulungile ke ngiyavuma ngisho kanjani ephi indlela engizoyisho ngayo uzobona la ukuthi ngisa kanjani ngisakuthanda ubona ukuthi kungcono uzongitshela la phambi kwamakhamera kade ngikutshela nikhohlakele weba nisile nikhohlakele lungile nisile nini ukhohlakele ngala ngicela yabona uyangishaya isibambelelo esingazi yala ngaso hawu wafaka nesibambelelo kati usile le ndaba manje angazi yala hayibo angaxoshaka kuwe man hayibo fuck off hayi nisile shem le sibambele ngicela singangeni kuyona ngiyacela awu okay ngiya-understand inhliziyo yakho isiphendukile ngoba nakho uphamisele isandla manje ngiya-understand but at least-ke ngicela siphumeni la si-right singashayani singathethisani yini efanele yenzeke-ke ukusuka manje kuya phambili ukuthi aphume lo aphuma aphele once okay angisamfuni dadewethu ngicela ungitshela esadini lakho uthe kuzoba fair mekwenzakala ini ufuna ukuthi kwenzekeni angitshela ukuthi umfazi uzohlala isikhathi esingakanani angeke uzongilala ngomfazi wami ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani wena unendlu yangethu unendlu yakho unendlu yami akusho ukuthi unendlu yakho ubani wakbuza ukuthi uhlale nje isikhathi esingakanani wena okay ngicela uhlale kusukela manje ubani manje May uhlale uMarch uzo December uhlangana January hawu ucanga ukuthi May March to December ngizobe ngilinde wena ngayisole enye indoda mina uqoma angisakufuni yasho nje hayibo akuyona indlela yokukhuluma wena uyivaka le ndoda wena uhlophe ubekunakekela mhlambe financially yebo okay ucabanga angisamfuni ngicela ningithathelena nimkhiphe aphume aphele
Umfazi wami yeza phela insuku ziyaphela manje. Siyavala izikole manje. Wawushelelana ubekade wazi kahle ukuthi unawo umfazi. Inhloso Wawushelelana yami kwakumele ungasheli. Inhloso yami ngasiuhlala nawe. Wena sowuhleli. Oh wafuna ukufeza inhloso zakho. Ushala ndawana. Sonke lesi sikhathi lesi awunikhohlakele shem bantu besilisa ngifuna ukungasho. Ungafaka abantu abangenza. Nikhohlakele. Okay, sesila manje. Okay, ubhuti ubethe nomfazi washela. Okay, kulungile, sekwenzekile. But yini manje ezosenza ukuthi sibe right? Angisho ufuna ukuthi aphuma endlini yakho? Ya, ngifuna aphuma phela. Okay, kulungile, uzophuma. But yena esendlini lakhe akekho right. Ngoba ufile ngazuthi uyuziwe. So yini efanele uyenzeke ezozizwe ngazuthi uzogeza inhliziyo yakho uthi okay kulungile uzoza umfazi fine and uzophuma but at least ke ungabe sengazi usumxoshisa kwenja. Ufuna ngikwenzeleni? Ngikunika imali. Ufuna imali? Angidingi. Awudingi imali? Angidingi. Yini ezokuthobisa inhliziyo? Angazi ukuthi yini nje kwamanje cause ngichokekile. Usafuna ucabanga? Yes. Okay. How about ngizokurentela ke la uhlala khona ungcono ke. Kunjani lo? Hayi, right. Ngiyakwazi ukuzenzela yes. Manje ngenze njani ke? Okay ke yini kodwa okay. Njengoba uthi awukakacabangi. How about ubucabanga ubuqoqa endlini yakhe and then nilokho enixhumana mhlambe ngendlela thizeni ukuthi ngisengicabangile sengicela ukuthi manje. Kodwa kube ukuthi usumuve out endlini yakhe. Ngoba ikole zizovala isikhathi singesingakanani. Anginankinga nokumove out. Yazi ukuthi inkinga yami kephi? Inkinga yami ukuthi uyangixhaphaza. Yes, ingakho ngibuza ukuthi yini ezokwenza ukuthi kube right enhlizweni yakhe igezeke inhliziyo. Ungafeel kanjalo. Ufuna kwenzekeni okungcono ke? Hayi ngizomove out. Uphuma uphela empilweni yami. Angazi ke noma ngizophuma. Cha, decide manje phela ngithi mina angeke uzungikwazi ukukhethela. Ngeke uzukwazi ukungikhethela inqumo. Angeke uzukwazi. Mina ngithi ngiphumele kuwe. Oh wena phela uphumile kuwe. Nawe decide ukuthi wenza njani. Angazi ke. Ithi sisuka lapho wazi ukuthi wenza njani. Wema. Inkinga njengoba uthi awuna inkinga yokumove out. Yes uzomove out but uthola ukuthi uzolokhu ufona manje lokhu usenda ama text. Nangalesi sikhathi lesi uthola ukuthi umama usekhona endlini. Yabo kwenzeke lento ebethu uzama uyibalekela yena kuse early. So ingakho ngithi mina kulungile ibucabanga ngoba uthi awazi manje ukuthi uzofuna ini but ubucabanga ubumove out njengoba ushilo uzomove out ngiyabonga but ibucabanga mhlambe ke usingangena phakathi nendawo ukuthi sikudlulisele umnyalezo ukuthi uthe udinga ini and senze sure ukuthi uyayenza leyo nto ukuze uzoba right ungafile ngazi ukuthi umuntu oxhaphaziwe. I-point lami ile because ngizwisa ubuhlungu mangabe uthi uyangixhaphaza uthe umfazi wakhe engekhele ekudeni mina bengazi ukuthi wena urice la ukhona angazi noma uwasha noma upheka endlini noma uwazi ukuthi kuzolala kudliwe njengoba menihlala nonke indawo but ngiyazi njengomuntu osifazane bekwenze kuyenze leyo nto leyo. So angifuni uzizwe ngazi ukuthi ubuyuzeka la njengoba uchaza. Ingakho ngithi cabanga ke into okumeka ukuthi awukwazi ukuxhumana naye kulungile ngizoba yibridge ngikudlulisele mase uthola into ozothi hayi le ngizogezeleka inhliziyo uma ngabe engenzelayo. Engento ngimblockile lo muntu lo oqala lo ufona ngenye number. Ngiyangiblockile zonke lezo zinto zigcina zikufake enkingeni ku-message. And uyayazi indlu yami. Njengoba yesuka endlini uyazi ukuthi vele ngisuke ngikhona uyasazi isikhathi sami sokubuya emsebenzini. Ngafika nanomini. And ngingafika noma sekukhona umfazi. Yabo ngiqhatha nawo umfazi. Yabo iyona ke lento engishoyo ukuthi mangabe kuthiwa uyamenza lento azobe secabangile ayisho. I think lokho kuzokwenza ukuthula kuyena. Ufuna ngikwenzeleni? Ngithe ngisazocabanga. Ngeke phela ucabanga isikhathi esingaka. Hayi ngisazocabanga phela kumele unginikeze isikhathi. Ulindeni u12 unyuwe yini ngayo? Mina bengazini ukuthi uzala bengazi ukuthi uzala. Bongazi phela ngithi uyangifunda. Na ke bengazi musa kulokhu ungitshela ukuthi angicabange manje. Ngeke ngithathe lo wena inqomo ukuthi ungitshela ukuthi kumele ngicabange angazi ngizobona. Hayi ucabanga uqede ukuthi siphuma la into yakho angikwazi phela ukuthi ngivele ngicabange manje nje into ngiyenze manje. Hayi angikwazi. Kanti ulindeni? Ekubeni wena washelelana ukwazi lapho ukuthi unomfazi. Wacabanga ukuthi mina ngisigigi sakho mina. Angisho kanjalo mina. Usho kanjalo phela. Ngiyabonga ngendlela ongixosha ngayo. Shouthi uchaza ukuthi mina ngisigigi sakho mina. Right ke ngawe. Ngicela uphuma uphele empilweni yami. Okay, dadewethu sewuzobucabanga right? Okay. Ngiyacela uthatha inamba yami khona sokwazi ukukhulumisana mase ngiyadlula. Nawe bafo ngicela uthatha inamba yami. Alright. Wenzela ukuthi sokwazi ukuxhumana. Ngiyacela umenzele iqiniso please.
uthe yena uzomove out and sizoba nesiqiniseko sokuthi umuvile out ungaze kuvalwe ikole but nawe ngiyakucela ulenze iqiniso umenze lento ayisho azobe seyicabangile Ngizomenza. ngiyacela ngiyabonga kakhulu dadewethu ukuthi ukwazile ukukhulumisana nathi noma ngibona ukuthi okay lusagcwele kwamanje ngiyazi uma sazokwehla but ngiyabonga ukuthi ungihloniphile wangilalela usifisa ukuthini kwena ngiyabonga kakhulu ngiyacela angazi ngicela ungiboleke imic nje ngicela ukukhulula nakho umnyango la wethu ngiyabonga uzoyimisa kanjani nto nje Hayi. ngiyambona lo muntu lo ukhala ngento eyodwa ukuthi ungichaphazile and kubuhlungu yabo lento efilayo ngifila because nami ngumuntu osifazane ngifana naye and kubuhlungu ukuthi umeme ungathi engekho and then jikijiki wena kade ukhona sonke lesi sikhathi lesi mase uzwa kuthiwa seyabuya umeme sefanele uxoshiswe okomuntu ongazi ukuthi akaze wazoba khona engazi ukuthi akaze wazabaleka before so angazi wena ngokumazi kwakho ucabanga ukuthi yini le yazothi uyayifuna and uzokwazi ukumnikeza yona Akushoye mina ngokwami ngakwazi uku-afford because umuntu otohozana okay inhloso yami ukuthi mayiphume waphela kumina angaloku engihlupha nonkosikazi wami okay ngoba wangiqoma emazi ukuthi ukhona vele but ke I think njengoba uthi thola ngithuba lokuthi uphinde ubuyele kwimpande zama-Afrika ngicela ukukuphuthumisela wena ngesingawe into ozoyisebenzisa imaqondana nokuthi efanele alapheke phela angisho wabambeka ngephutha so fanele sithole into ezomenza ukuthi imsize ukuthi akangafiki endlini noma ngabe sokukhona umama because uyakwazi la uhlala khona and angafika nanomnini njase ngimblokena emafonini yes angafika nanomnini so ngicela ukukuphuthumisela lokho ngicela bandla mase ngikufuna efonini kube ukuthi ngiyakuthola ungaduki because fanele uyisebenzise lento for yena ukuthi adideleke la ibambekele khona ngesibambelelo please hayi namba yami ayishintshe nje kusayona impela okay ngiyabonga kakhulu muka lapha ekhaya nisibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani akukho right Nkosi yami bafethi ngiyanicela umuntu nomuntu othenga isibambelelo ngiyacela nenze ngendlela enizobe ni-instructwe ngayo ngiyacela ningeqi ningazenzeli ngendlela nithanda ngakhona ningenza amaphutha because manje niyayibona inkile etheka esikuyona manje esikhathi singahlosile ukuthi sifuna ungena kuyona thina mekuthi sidayisa izinto zesiZulu so singashongo ukuthi sifuna ukuchitha imizi ashongo thina ukuthi sifuna ukuchitha imizi sinidonsile ngendlebe sathi thenga le product if kuukuthi uyazazi ukuthi ikufanele wena ukuthi uthenge asinazi thina inini enzaziyo inini enazi izitori zenu inini enazi ukuphila kwenu impilo yenu so namanje ngisacela awusebenzisi isibambelelo komuntu ongenayo ishono noma uyafuna yini ukuba naye oqala lokho okwesibili kulabo baba beingane abangazondli izingane zabo bomama kwi-special senu so maka Enzo please ngiyacela ile shubadu lesetshenziswa nenyembezi zengane awusebenzisi kubaba ongenayo isho ukuthi ubaba wengane yakho ngempela na ngiyabona namanye ama products but lawa nje ikakhulukazi I think wona baluleke kakhulu ubaba womntwana if akayondla ingane umsebenzisela izinyembezi zengane ngoba uneshow ukuthi leyo ngane eyakhe awunikeza omunye umuntu awusebenzisa product omunye umuntu kube ngalona igazi lakhe 1 2 isibambelelo awusebenzisi kumuntu ongenayo ishow noma uyafuna ukuba naye noma cha lelo phutha bafethu ngiyacela ningalenzi asihlosile ukubhidliza imizi siyakha la so ningasenzisi izinto esingazazi esingazange futhi sizisho nizenzele ngendlela nini enthana ngakhona ningayenzi into kanjalo ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngiyithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
inyama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umngakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.